ngivuka ekseni to an extent ukuthi izolo ngeke ngaphumela ngaphandle ngiyoneke mangibuya umntanami lo ona 11 wangihaga wathi mami where did you go ngathi I just went outside but I was so scared I was looking for you uyabona ukuthi ingane ine traumatizing uwani lo ngifuna ukuthi baye esikoleni akayeke ubaba wabo lempi ayilwayo yokuthi alwela ukuthi ufuna izingane because lento ayenzayo uthi one thing uthi izingane fanele ziye esikoleni kodwa impi yakhe is preventing izingane ziye esikoleni ngoba kube kuthiwa akali lento ayilwayo ngapha izingane zesikoleni ngaba sisabi ngaba angisabeli impilo yami nempilo yezingane. Okay, before I must say this before ngize singene la emoyeni I spoke to umntwana ngenhloso yokuthi can we at least try and facilitate indaba yokumitha kwama parties and mediating between because njoba ngisho ukuthi impilo yengane ibalekile. I don't want to know about your issues as abazali but mase kuthinta impilo yengane kuzoyi affect in the long run. It affects them as isikhuluma but kuzoba affect in the long run. Yes. Not that mhlambe ninaniko important. After ngilalelile story I believe ekulaleleni both sides of the story. Yes. I first called uNqubeko Mbambo as uNqubeko Mbatha as umkhongi wakho. I called uNtokozo ngangamthola bobabili ngangabathola. I called ubani uJabulani. Yes. uJabulani obani usibari ugane ushade nosisomdala kusho ushade no aunt wengane. Angangamthola. I then called ubaba. Yes. Ubaba wathi ucela ngimfonele later usasene commitment. I then called yena umkhwenyana. Yes. When I called umkhwenyana because I wanted to hear his side of the story and also facilitate into an appointment ye meeting ASAP because ingane fanele zesikoleni. Ekumfoneleni ngiyazisho ukuthi ukhuluma nomntwana olondiwe ubani umntwana olondiwe why am I calling ngisayithula uvuka ngolaka and ngingakachaze because akangazi ngisachaza ukuthi why am I calling. Yes. Usethi ukiphi police station ukuze ngikwazi ukuphendula but mhlambe ukusummarize the story kuqala elwa ngingakasichaza istory because ulwile angazi ukuthi why am I calling but I was hoping ukuthi the families abezomitha because access your relationship here. Yes. Eyama families we understand. Yes. Moreover ngesikhathi kukhulumeka kuhambe kwaze kwavela ukuthi ungibonisa isithombe sokuthi kune pipe lama drugs lokubhema lokufutha. Kuneyithombe the owayishutha ngesikhathi uklinika amero likababa because ubaba is an addict ubabezala is an addict uyena benihlala naye ekhaya. Yes. Mangikhuluma nobaba uthi uzobuya buyele kimi but indlela abehave ngayo ubhuti qala. Yes. Ngingakasikhuluma istory which made me to take a decision ukuthi this one I'm taking it forward because obviously shuthi platform ukukhulumisa leli daba lizoba khona because kuya arguisha already. Yes. Usakhuluma nje nakho la engangikade ngiginya khona you can clearly see ukuthi ama handprints la emqaleni khathi entanyeni and the bruise yasethangeni engalweni. So indoda abusive. Yes. Yes. And the family knows. Yabona nje kangilimele la. Nakho lokho konke nje amaphilisi ongawazi asejike yena wathi ama drugs. So the family knows ukuthi ubaba uyi addict. They know. Okay, mhlawumbe awungibeke isithombeni se-family kwenzakalani ngoba at least if ukwazi ukuhlala phansi na any members of family at least into izosolve because akusi into yengane akusi into zothi namhlanje uthatha decision it ends there. Ekugcineni zinempilo fanele zibuyele kuba at the end of the day. Yes. And zizokhula zikuzonda because zona njoba zincane zazi ukuthi kwenzakalani. Ubaba uzoyitshela okunye
but at the end of the day zona zizodestroya kwalama drugs othi adliwe ekhaya, they know ekhaya nazo ingagcina zwadla ama drugs. Yes, if nizolwa ngazo kusasa engahamba umntwana then ingane zakho ziphume ihambe zohlala estradini or zihlale khona eGoli bese iphelele estradini zigcine affectwa ama drugs or zihlangane ke nezinye wrong esikoleni zidla ama drugs, but it always idlala around the space family. Yes. The family wena othuganele kuyona, because I'm sure there are other things ezenza ukuthi thubuye ekhaya oganele kuyona umuthi they planned indaba yokuhamba kwakho. What do you mean? And yini ezokwenza ukuthi ifamily yakho kube ukuthi phezulu ayisakhulumiseki udaba namaphoyisa ahluleka umuntu onjani ohlula amaphoyisa? Ngingasho ngithi umuntu kunabantu kuthiwa ama narcissists, sengifundile leyo behavior. Umuntu okwazi ukumanipulate uzugcine ekuprogramme ngendlela yokuthi into wrong kube ngazi ukuthi right. Ngizosho ukuthi umndeni wala ebengiganele khona umndeni okholwayo. Okay. So umndeni okholwayo ke mina ngifike khona nami ngivele ngikholwa. But ngivele ngisindisiwe ngisho kanjalo. Kodwa uma usufika phakathi akufana akusikhona kwi-pulpit uphila impilo ya everyday life akuyona i-pulpit. You get to learn ukuthi abantu kade banjani. Ufunda ukuthi this umuntu engithi mengimbuka lapha eShumayela mase ngiphila naye sekuyena umuntu onjani. Iyalimaza leyo nto because ngishadele kwi-family and needed very protective of each other. So wena mawulapha phakathi kufanele uhambe ngeprogram yala ngaphakathi. Bonke omakoti kusoyilindeleke lokho. Yes, adapt. And the value you adapt and you protect lento kuthiwa uyaprotectwa la ekhaya. Ngisho imfene yakhona fanele uyiprotect. Yes, we are protected like ekhaya. However, wena akekho umuntu okuprotectayo. Wena kufanele ube ihash. Especially ngoba sinamageba sisuke emakhaya sine background kwaziwa ukuthi uma ufika uzoshadela emndenini ekanje esemadolobheni wena ayikho into ongakwazi ukuyenza. Kufanele wena ngisho inimvula uphumele ngaphandle. Uma ucentwe ngisho inimvula ezabe ingane kufanele understand ukuthi ukhulela edolobheni lo kufanele ngimtreat a certain way. For example, mina umnyeni wami umuntu obedlala u-ex-husband noma bedlala i-PlayStation. Yabona umuntu ovuka ekuseni adlale njengengane namanje futhi usosedlala. No, wayesebenza masihlangana esebenza kuba kwakhe. Okay. Walobola ngokwazi kwami. I think after umlobolo akaphindanga nje kwathi uyasebenza kuze kwaba ngihamba ngiyomcelela umsebenzi komunye womamncane bakhe. Wasebenza khona futhi inyanga ezimbalwa wayeka wabuye wahlala ekhaya. So akayena umuntu engithi ubesebenza kodwa kuwenzeke nje kube khona umsebenzi awutholile athole leyo madlana, but akayena umuntu futhi abekhani manje kungazi ukuthi uyasebenza ngoba use driver usiswakhe ubani usiswakhe Ntokozo Mbambo Matha, the artist. Okay. Mana ngezolo. So umevuka edlala iPlayStation, how do you make means of life? Ngoba sizo besebenza bengisebenza mina yonke leminyaka. Bengisebenza ngizama indlela yokuthi siphile. Okay. Yes, bengisebenza nje njengoba besisho mageba ukuthi kunalento yokuthi umndeni uyawuvikela. Bengisebenza nje kuze kungabonakala ukuthi yena akasebenza. Okay. Mhlambe sizongangeni kakhulu kuma details life ya kwakho. Njengamanje going forward ubufisa ukuthi usizakale kanjani? Ngizobuyela kulo mbuzo ngiyawuphinda futhi. Uzofisa ukuthi usizakale kanjani? Because there's no point ukuhlala sikhulume kanje ekugcineni kungekho istep esokisa towards solving a problem. So that ekugcineni one they will see this clip
understand this video, they can sue you or they can sue us for besho noma ngabe defamation of character. Remember ukhuluma ngabantu bakambambo kanti okozo mbambo mhlambe nokubeko ngaphezulu umkhomo wakho for that matter. Yavuka into kodwa benibukela phansi kodwa futhi ungwasendle kodwa manje nibukela phansi yokuhlonipha esifundiswa yona ukuthi siyahlonipha asiphakami sithi amamazi usumlandela ibhokobhoko lakini wena manje impela manje nathi sinabantwana abasenkulu at the end of the day. That is it. No, I would say this, Zolo. It's very important that you get assistance at the end of the day. It's very important that you heal in a process because ekugcineni nizobulalana or nizolimazana uma ninga heal and move on if kuguthi that's your plan. If kuguthi you don't want to go back to that family. Remember fanele ubheke ukuthi inhliziyo yakhe ithini. But abantu ababalekile qala ilabo okuyibona obalethela emhlabeni bona bangenacala bangenzele. So if you say you need assistance now where you don't have answers ukuthi udinga hlobo losizo but okwazi ukuthi ingane zakho aziye esikoleni azibe protected, what else do you want? Ngiyadinga ukuthi angazi ukuthi mina njengoba nguma walezi ingane it's for their best interest ukuthi ngibathathe. That is it. Bathi intandane enhle umakhothwa unini. That is it. Akungathi ngoba nakho ethi ngokwakhe mayebuka ubona ngazi ukuthi okwamanje ubona ngathi angiyilutha nginamandla. Ngiyutho ngoba nguma walezi ingane ngizalile. Uma ihleli nami ayilahlekile. And angishongo mina ukuthi ngeke akwazi ukuyibona cha. Angayibona ingane mina bezihlala bezisegoli bengikwazi ukuthi ngisuke la ngihambe ngiyoyibona. Ngiye kuma sports day azo, ngiye kuma graduation azo, ngisuka la. So naye he's open to that but igiya ezangalo lokulwa. Ilona lenza ukuthi manje sengifuna ukuthi ngivikeleke from yena. Ngoba useyayiveza ukuthi nasi lesi silwana ayisona kahle kahle. Okay. So steps soqala before mina I come with ama suggestions because I can only suggest, I can only advise. But when umnikazi we problem, when umnikazi wenkinga and whatever mina wrong and right engakutshela yona, it's going to affect ngelinye ilanga ukuthi umntwana wangimosha uma ngikugejisile. Ngelinye ilanga uthi umntwana wangisiza mangwenze so right. So your wish now ithini the kind of assistance ocabanga ukuthi uma kuthiwa ngikwaze ukuthi ngifinyelele la kuzoba right. My first wish manje ukuthi izingane zami njengoba ngifuna ziqale esikoleni ngomsombuluko zilithola usizo psychologically. Zilithola usizo kuma social work because zilimele and futhi ayilinyazwa ilento yamanje. Kade zalimali. Ngoba izingane ziyabona kade zalimali izingane zami. Ziyayazi impilo yami. Umuntu ongaziyo Mageba maye ngibona manje uyabona ukuthi ukhona la engingasekho khona. Lapha engingasekho khona ngoba sengiyimina manje. Yabona Mageba uma ungabona izithombe lokho ebengiyile ungabona ukuthi ukhona ushintsho lenzakalile empilweni yalomuntu. Ngiyakwazi so. I think into mhlambe bengayisho sizophetha masishane because sibelivele kwenzeka izinto asibelivele ekukhulumeni. I think the message sisisende enough. I'm hoping ukuthi one this video will achieve a meeting. Yes. Will achieve is yemndeni qala because at the end of the day njengoba unqobe kwahamba eumkhongi beolobola already that said sidinga relationship nomndeni la umntwana vela khona. Uma sekonakele they'll have to respect the very same family. Whether kuyiwa khona noma kwenziwa indlela yokuhlangana kwama families. But the reason yokuthi ngifike la ngithe khona no I will allow you ngicabile ukuthi senze story. Why don't you sit down sikhulume so down? I tried.
ukuthi ngithi breakthrough the family but unfortunately by the look of things izinkulu indongo eninazo. I'm hoping ukuthi ngale video izo triggerisha into ukuthi we need to respond ASAP. Ukuthi bakwenza kanjani I'll await their call either through you or bangifonele direct cause ngisebenzise my phone ukubafonela. And sengina message ubaba ethi ngiyaxolisa mntwana ukubuyela kuwena late. But umuntu okusingaye kubonakala udonga lingedilizwe yilutho. Noma iskavator noma iTLB noma yini noma eze Jericho engabe zisinda lokho kubonakala ungekuyithola breakthrough. Yes. So let's hope izokwazi ukufinyelela la ezokwenza ukuthi kuhlaliseke kukhulumise kodaba. Because at the end of the day, it's only Wednesday today. It's only Wednesday. Ingane bekufana ku first day at school wazo usuregistile ukwenzile ocabanga ukuthi bekufanele ingane ikwenze uthe usithengile stationery. Mina akusikho kwami ukuthi ngithi right noma wrong yena right noma wrong. We need ukuthi nihlale phansi at the end of the day nifike kuma terms okuvumelana ukuthi how you going to raise the kids. Yes. Because at the end of the day fanele lezi ingane zinelungelo lokuba baba zinelungelo lokuba mama not unless omunye a threat empilweni zayo. Okwesibili because lapho kuzobe sekusho ukuthi ingane ayithathwe yiswe kuma social worker. Should athi yena wena uyi danger to ingane, that will mean both of you ingane kuzofanele ithathwe zibe the foster parent. We understand. But I guess qale la sothi khona we need a platform. We understand. Yes. So ngicabanga ukuthi kowesilo mhlambe even the protection order will try I'm hoping that by the end of business day today sizokwazi ukuthi breakthrough because I'm going to send direct video call and please don't contact him directly ngoba ufike namaphoyisa. Yes. Okulandelayo mawuphinda umthinda usuyamharass and you have a protection order. You can't be the one saying you are serving him the protection order then wena futhi uyamfonela engakafiki kuyena i protection order because ngathi anisatholani mina ke muthe useGoli wathi anginike i-address yala ngithi ngifuna ukuthi ngisuke khona mina but ngithi ngiseThekwini ade ngibuza ukuthi eThekwini wathi useGoli. So mhlambe into esingaphetha ngayo Zulu ukuthi let's wait and see how are they going to respond on this one, then take it from there. But my wish is for ukuthi egcineni kube ne-amicable solution towards raising ingane. As for your relationship nendaba ukuthi ngesikhathi uphume ekhaya ithini arrangement angizili uzohlanganisa imshado magene futhi angizili ukuzoyihlukanisa nansi concern yami it's the kids. But ke ngeingane kusuke kuphoqa ukuthi abazali balikhulumise lelo daba. We understand. If it means abantwana awungeni phakathi kwabo because uma ubaba wengane ethi akayifuni inona engafi uma wengane ngoba bathi inona engafi babuya ngisho usuganiwe noma unjani abanye babo they become a neck even ingasadingeki. If there's in need yokuthi ngoba ingane zakho indala zakwazi ucommunicate nababa zona mayidinga ubaba wazo ziyakwazi ucommunicate naye as long as wena awumphazamise entweni akafuna ukuthi yenzeke mangafuna communication now please have another third party that is going to make sure ukuthi ingane ziba right ngearrangement ebakhona. But as for now sizoyivala la sithi khona we will try to get the other side. But getting the other side indlela ethi bhekuthenini what do we do manje ASAP so that come Monday ingane either ukuthi sesikoleni siphi isikole makwenzakaleni but ingane zisafe zisesikoleni. But bengofisa ukuthi ungayithathi kancane eyama threats. Because abantu mina ngiyohlukumezeka knowing that I could have done more. Ukube kuthiwa I protected you should figure like kuthiwa khona into eyenzakele. Either by wena or by yena because into violence it comes into GBV iqhamuka kwelinye side iphinde iqhamuka lezi angazi ukuthi how did you get to the point okuyona ungakwetha impela la but angikwazi ukuvuna nangento ezolimaza wena at the end of the day. Mina ke uyangazi umuntu oqiniso nje ukuthi limnandi uthi nizongishaya noma nizowenzela ngihlala phekwala usuyoyibona ukuthi uphuma kanjani. But kukuwe nonembeza wakho ungayibeka kahle. You must know ukuthi angizofihla lutho. Ni decide I can only protect ingane njoba usho ukuthi kube nesigameko esithe no as a parent angikwazi ukuyekela isimo. Kuleso simo mina ngibekelile because ekugcineni mina fanele ungitshele uke uthi mawuya kudokotela fanele ungitshele ukuthi
uphethwe ikhanda hayi ukuthi uphethwe isisu kanti ubalekela ukuthi akunika medication ezokulekelela. So istory sethu asithi sizosiphetha la, and by end of business day today ngizobuyela kubo immediately ngiqeda la ngizophinde ngibuyele kubo ngibazisa ukuthi this is the step I've taken, but by the look of things akazongibamba mkhwena makangibamba sekangithuka ke nokungithuka ngoba bevele sekuleyo level. Angisezoya lapho, but I will send this video with the intentions ukuthi let them respond or do something about it. And bazi ukuthi uma kufanele siwakhapha amaphoyisa so that egcineni sizokwazi ukutholela beside le story, because lezi ayingane uma kufanele sihambe nazo izingane ziye kuyena ekhona namaphoyisa nama social worker will do that. But imile lapho ukuthi izingane zinelungelo eliphelele, your emotions, your issues, your problems or whatever, without ukuthi zi-interfere nempilo zakho. Already basenkingene enough unga-understand ukuthi abazali kwenzakaleni. I know that mina ke from experience ukuhlukana kwabazali akusiyinto emnandi. It affects ingane, imazi izongena kwi-teen stage ukuthi ukhona okuphathe kabi okwenzekile nokuthusile kwase you need to raise your kids ngokwakho. It's not because ufuna ukuba spiteful nokuphuca umuntu ilungelo lokuba umzali. No. Besides ke endlunkulu you have a responsibility, ufundiswa ngenye indlela. Umuthi wena umlanjwana, you wouldn't want ukuthi ingane zakho zikhule impilo ikhulile where unemngcele unnecessary, because wena we experience yalokho engeke ngichaza ukuthi mhlambe ngokomntwana kwakwenzakaleyo. So asifuna ukuraise i-generation ezosikhandela inkinga because of ama-issues abangasakwazi ukwa-handlisha. Because umntwana engaba ne-relationship kusasa whoever dibana nayo a-abusele ingane. Umbambo engaba nomuntu wesifazana omunye, njengoba nawe ubengafika ingane yakhe leyo show ukuthi unengane ayona bengayithatha naye nokuyithatha ingane ekhona esemlazi, but yena ufuna ezakhe ingane. If befuna ukuba umzali bengaba umzali ingane nakanye zonke ingane. We understand. Sibone ukuthi ayikho into emlwisayo ngalezi ngoba unaye akayithathe leni, sibone ukuthi awu ubaba devoted ngempela indaba ezethu, ngoba le yenzayo manje ine obsession phakathi. It has nothing to do with ukuthatha ingane, it has everything to do with attacking. Okay, as for uke wa mention in the very critical ekufanele ngabe sikhulumisile, ugogo weingane wathi mangabe eshona washiyela ingane wayibhala efeni, wayibhala lo wayishiya nomuzi ukuthi esikoleni bekwazi ukukhokheleka indaba ezethu. So uyakwazi ubaba ukuthi ay-applyela leyo nto makusuke kuJanuary, indaba ezethu ay-applyele, and then indlu leseGoli wahamba uLunga wayobhalisa wayobhalisa izingane zakhe nezikadade wabo, bayibhalisa kulendlu ukuthi izona eona indlu. So manje njengoba kuhlukene kanje, ithi eyami into zibanjwa kanje ezami izingane, yikho ngithi leyo down njengoba iyekho sekuyangivezela ngokusobala ukuthi ayihlangene lento ukuthi ingane kufanele zibuye sizofunda zenzeni. Cha, ihlangene nokuthi vele sisentweni ye-divorce. Uma lo ethatha le ingane eziona lo muzi, what if ezofuna ukuthatha umuzi? What if mayihamba le ngane ziyimali zingama-owners umuzi? Mina ngisifuna ezingane zami, yena uzibuka as ngale ihlo leli lento ayenza futhi engavumelananga nami. Indaba ezethu omunye would say maybe it's vice versa. Since you know ukuthi ingane kunemali ephumayo ngoJanuary, you know ukuthi kunomuzi, uhambile for how long emzini? A year and a half. Okungenza kube kwawena you want ukuthi ingane uyisebenzise for similar reasons, ukuthi mase ingakuwe as a spouse kungenzeka kubuyele ngakwena. We understand why one wouldn't think ukuthi mhlambe bayazi. Yabona yena ke ubaba wakho wazi kahle ukuthi ngumuntu onjani, uyazi mangimshiya lapha endlini mangihamba bengixosha kube bese angihambe ngahamba, ngamtshela ngathi mina angifuni lutho, ngifuna izingane zami kuphela, because mina I can still rebuild my life. I'm capable of rebuilding.
but yena he's not capable. Mangathiwa ngithatha loya muzi ngeke aphinde ngeke akwazi ukuthenga omunye umuzi. Ngeke akwazi. You won't recover from that. Ngangimcabangela ngaleyo ndlela mina. But yena namhlanje akangicabangeli at all. Ngisho ngithatha ingane ayikho into engisayifuna kuyena. Lutho ngabe futhi unamanga uma engabuzwa ukuthi uke wangisupporta yini empilweni khona ngihlele emshadweni naye. Uke wangisupporta yini into ake angisupporta ngayo waba consistent ukuthi ubaba la ekhaya wenza lokho ayikho. So ukuphila ngesikhathi nishadile beniphila kanjani? Besiphila ngami. Okay. Sisobabili besiphila ngami. Kusebenza wesilo wena ngasebenzi? No, engasebenzi yena. Besiphila ngami. But uhambe waba nefa yini? Uhambe waba nefa makeba. Ngiyaqoqa ukungena emlonyeni. Fine. Emva kwalokho ke wase yamlekelela udadewabo. Wamqasha ngoba nakhona mina sengingasasebenzi because ngawuyeka umsebenzi. And futhi ngiyakhumbula khona la esake saba nomhlangano bekhona bonke odadewabo nabakhunyana babo ngakubalula ukuthi lo muntu engihleli naye la endlini ngiyambona ukuthi khona iplan phezulu kwayo. Ngaze ngathi wenza uplan B ngazi ukuthi ufuna ukuthi mase right semi kahle bese yangiqosha ngoba ngasangidingi ngoba ngiseyena lo yamuntu ebengikade nguyena sishada umuntu owusizo financially. Ngaze ngamtshela naye ngathi wena ngiyokubona the day uthi wakhona imali onayo ukuthi umuntu onjani and kwenzeke exactly ngaleyo ndlela. Okay. Kwenzeke exactly kanjalo ukuthi mekhona imali anayo ayitholayo waqala washintsha waba uyena. Kwangangithusa futhi lokho because I knew ukuthi uzoba nje. Ngimbona the way angakhona. Okay. So mengabe seshintshile nami ngaqhubeka nempilo vele mina ngoba vele ngiyasebenza. Mina makeba nge-lockdown ngangiluka abantu amakhanda egarage ngesandla zami. Because ngangeke ngihlale izingane zami zilama. Uyazi ngangiluka abantu amakhanda. Ngibaluka bafike egarage ngibaluka amakhanda. Ukuthi kube nemali uma ngingasebenzi ngalelo langa. Bayakwazi bonke emndenini lokho. Ukuthi angikaze ngibe umuntu ohlala phansi ogoqa izandla no. Ngiyatshala ngemva kwendlu. Ngitshalela ukuthi izingane zami zidle zingenzeki ukuthi ilambile. Futhi kunjalo singekho isidingo sokuthi ngiphile ngale ndlela ebengiphila ngayo. Yilento yokuthi ngifuna ukwenzela into yasemshadweni ngoba akulanjwe ekhaya. Akulanjiwe. Akukho nje lapho kulanjwe khona. Uma kuukuthi ngilambile la endlini bengifona mina ngifonela odade wethu onamhla ngifonela uNtuthuze ngifonele uma wami wazi wathenga umuzi wazi wathenga imoto sisanda kushada ukuthi ngibe right as umntwana. I think as time went by ngila kule bubble because mangingatshela makebo kukhona la engisuka khona kuleyo mshado ngisuka kuyinto ngifile ngazi ukuthi bengikuyi bubble and kule bubble ingqondo yami ngitshela ukuthi akekho umuntu ozokusiza futhi awukwazi ukutshela umuntu ukuthi kwenzakalani empilweni yakho kufanele uhlale la kuze kufike ekugcineni. I think lokho makeba I was about to say that because umuntu uzothi why umntwana wonke would go on a platform enjalo because thina silindele ukuthi uma kuxaka zikhona inkantolo zegceke. Why uhambe wazofika to that level besides uthi umndeni onabazalwane lo. Yes. There are other platforms and or other avenues like even ibandla. Ngicabanga ukuthi mina mangikhumbula simakhuluma ngontokozo ngithiwa ekhonza la kaMasho esontweni la ngisazi noma kuyini but kodwa khona isonto ngathi beleyo lo mndeni mangaphosisi wale ngikhulumeni nabazazi maningi amabandla omndeni. Kukhona iplatform yokuthi bekungafanele engabe liyakhulunyiswa udaba. There are other avenues. Kufika la oshayisa khona ukuthi ayi ngiyalikhuluma manje yini ezokwenza ukuthi ungasebenzisi the other avenues besides uvele endlunkulu kunezindaba engezini ezokufanele ikhulunywe nombani. So if ukuhluleka wena ovela la kusolve khona ama problems then omunye umuntu yini lesingaka
esiphume esandleni kangako? Why not ask that question? Khumbula Mageba ukuthi uma njengoba singaphakathi thina eNdlunkulu Ndaba sithi nangale inkonzo lezo okhuluma ngazo amabandla baningi bangabafundisi bangamabandla. Umuntu owangaphandle womzalwane ofuna usizo uza kumfundisi ezofuna usizo. Mina ngingaphakathi kosizo ekhaya. Okay. Lento ifana nokuthi bengixoxela ubaba wami ngithi mina ke ayikho into ebuhlungu njengokuthi usuke esibhedlela ufike esibhedlela uadmit ngoba uyagula. Ubese ufike esibhedlela ulimale phakathi esibhedlela. Mase ulimele esibhedlela odokotela bese bayathuka manje ukuthi bazoba senkingeni manje ngoba ufike ungaphethwe lento, ufike wena uphethwe umkhuhlane manje bakuhlalisa esitulweni wawa usuphukile. Sekufanele kube nendlela abazoyivikela ngayo. Iyafana lento nokulimala nokushadela endaweni yebandla bese ulimala phakathi enkonzweni. Uma usulimele phakathi enkonzweni utshela bani uzosizakala kanjani? Okay. Ngoba you are already inside wena ufanele uprotect izinto nama interest ebandla. Kodwa manje usulimele wena la ngaphakathi uzotshela bani? You are human. No, I understand because bekuzoba ilo mbuzo ukuthi I could have I could have handled the case better. But as ngisho ukuthi let's hope ukuthi the platform engabe ihlanganisa ama family ngingathi nje sengiphetha kubantu besifazane ungasabi ukukhuluma iqiniso lakho. Uma kubhlungu isho ubatshela abakini nalapho hleli khona like ubhlungu obuzwayo khuluma. Uma uhlukumezeka ungathuli. Izolo bengikhuluma nemanje ngibonisa izithombe la engangilimele khona ngafihla. Khuluma. Yes khona kwesinye isikhathi kuba nzima into mayisuke yenzeka kuwena ngoba uzosaba ukukhuluma but ungasabi uzosaba ihlazo ungasabi ukukhuluma ubhlungu bakho. Ngisho ngabe kuthiwa umuntu owubani owakuphi ungasabi ukukhuluma especially abantu abasemabandleni abazalwane ngoba iyaba khona lento ukuthi awukwazi ukureporta ngoba naku umzalwane kanjani isho. Uma ulimale enkonzweni phuma uyosho enkantolo. Uma ulimale enkantolo phuma uyosho enkonzweni but find a way ukuthi ukhulume ngama feelings akho usho because lento iyafakana kwi depression and ekugcineni ila abantu besifazana abafa khona. That is why ngisukumile mengiza ukuthi sekunama threats ngathi ngeke ngize ngikwazi ukuthula. Angifuni ukuba part of statistics so kuhlukumezeka. I'm already part of it. Angifuni ukuthi lento iqhubekele phambili. So nje nezingane zethu siyivikele ngayo yonke indlela. Siyathokoza nazo. Siyathokoza kakhulu kwabeSilo. Let's hope ukuthi this one izokwenza umehluko and assist umakhelwane kukho konke. Ngilivala nje lolu daba ngiliphethe ngasaqhubeka kakhulu. Sometimes si nezinto eziningi oyuthi noma engabe yafisa ukuyikhuluma because of la uvela khona nala ukhona kwesinye isikhathi uthi ihlazo uyakusabela but in this case mhlawumbe kube ngixoxele nje uMageba bengisazolokhu ngimhlalisile and help her counsel her more and mhlawumbe ngimnika ithemba ukuthi hayi mhlawumbe izolungiseka. Unfortunately cha nami ngishayisile ngithi angikusho nje ukuthi I tried behind the scenes trying to make phone calls so that at least umuntu ezohlalisa lo daba ayingishayisile mangithola ama calls mangithola indlela engathembeke ngakhona. But ngiyathokoza kwabeSilo kwi evidence umuntu anayo. Ngiyacabanga ukuthi whether they decide to take a platform yenkantolo or but decide ukuthatha i platform or even ukuphendula, I'll try even ukuthi ngizifikele la bekhona so that I'll get their side of the story. Ngiyathokoza kakhulu kwabeSilo. Let's hope ukuthi bonke bavule kahle ezikoleni. Kade sesibona nje ama video abanye bekotela emafasteleni. Ayikho ingane engafanelanga ukuthi iye esikoleni. Kuyilungelo labo basifundisa izikole anyway even though abazali bethu kwesinye isikhathi bengabelieveli kulokho.
or the great ones bebengabeliveli kulokho, but kulesi sikhathi esiphila kusona sekuyaphoqa ukuthi wonke umuntu akabuyele esikoleni. So ilungelo lengane, they have a right to shelter, they have a right to education, bane right yezinto eziningi engafanele bayiphucwa abazali futhi zingaphoqi izimo ukuthi kwenze kanjalo. Ngiyathokoza kwabesilo, ngiyathobeka ke mina.